Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkezi. Lami igama ngumfeza uNtuthu ngakhuma lo bathi ilasbo namagumede. Ngane kwethu-ke bawuthi usemusha kuleli khasi zophinde ngicela nje short uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ngane zakwethu ezingena manje sinomculo maskandi ukhazi umfoka Mtolo usekunyanyavu lemoto elohlobo lwe-VW laphana. Kuza ngemuva kwezithombe ayenambeke ku-Facebook la kade ezibongela khona ngomacekeceke imoto entsha shaya ingakazi ikhwelwe umuntu, ipost ekade ebhalwe ukuthi uNkulunkulu ehleze necebo ngempilo yomuntu. Ngicela niqhubeke nalo msebenzi wami omusha, ngicela ningibongise-ke ngane zakwethu. Abantu-ke babe sebambongisa impela ey'nkundleni zokuxhumana. Ngibona-ke afake nesinye isithombe la kade khona aveze i-purchase and sale agreement of motor vehicle kulolo le garage-ke lelathenge khona. Sazi-ke ngane zakwethu ukuthi kuzothiwani, ukuthi kuzothini ukukhuluma-ke laphana. Sihlezi kukhona laphana emabhinceni abanye abakhala ngokuthi imoto i-second hand, kodwa uma ngiyibuka la moto intsha sha laphana. Akasazi abantu ukuthi bazothini-ke emveni kokuthi-ke kutrend ukuthi ukhaza usethenge unyanyavu le moto. Ngaza kwethu mhlawumbe-ke si-Radio Inkezi ake sithathe ithuba simbongele kakhulu laphana umfana ngokusebenza nje ngokuyikhandla kuze kufike laphana okuthenini-ke ethole izithelo ezinhle ngalolu hlobo olumangazayo-ke. Siyambongela kakhulu ukhaza umfoka Mtolo. Sengathi uNkulunkulu angaqhubeka nokumnika amandla yokuthi akhiphe iy'ngoma ezijabulisa abantu, iy'ngoma okuyizona iy'ngoma ezimnandi ezijabulisa iNingizimu Afrika yonkana. Si-Radio Inkezi sithi halala, congratulations mfoka Mtolo. Bekuyizona ehamba phambili-ke ngana kwethu-ke befisa ukuza olwakhuvo ngalolu daba laphana okanye uhalalisele insizwa ukhaza umfoka Mtolo. Sengiphuma kanjena-ke mina-ke kodwa ngikuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi ngamanye futhi amavidiyo alandelayo. Phathe kahle, nibe nosuku lomnandi, nisubscribe engithanda khona.